Kwama video adlule sibonile ukuthi i-binomial theorem iyasebenza kulama function ebekade sisebenza ngawo nama derivatives ekade siwenza nje bekade sithole kulama functions. Manje ke sifuna ukubona i-general form yalama derivatives ukuthi nakhona kungabe iqiniso yini uma si-applya lama power rule le power rule ekade sisebenza ngayo. Uma no derivative with respect to x ka x to the n, i-limit ka delta x i-approacha u-0, ka x plus delta x to the power of n, minus x to the n over delta x. Ebese ke siyabona ukuthi ngoba la phezulu yabona ukuthi nakhona sino delta x nala nangenzansi, bese ke sithi i-limit ka delta x uma u delta x u-approacha u-0 ya x to the n plus n choose 1. Uma ungazi ukuthi n choose 1 yini, buyela kwama video kade siwenza ekuqaleni ukuze ubone ukuthi yini n choose 1 ukuze lento yenze umqondo futhi ukwazi ukuyiqonda kahle. Of x to the n minus 1 delta x plus n choose 2 x to the n minus 2 delta x squared plus lokhu qhubeka n choose 3 n choose 4 n choose 5 lokhu qhubeka, ebese sithi plus lokhu qhubeka uze ufike uthi plus sivulela n choose n, yabo n choose n yafana no 1, ebese x to the 0 delta x to the n lokhu uqhubekile, bese ke sithi konke lokhu sikuthathe minus x to the n. Ngiyathemba uyabona lapha ukuthi ngibhala ukuthini, ebese sikonke sikudivide ngo delta x. Ngo delta x uma ibuka ke lento esibhalela uyabona ukuthi kukhona u delta x ngaphezulu no delta x nangenzansi, lokho kubili la kuyakhanselana, ebese siyabona ukuthi ngoba kuno delta x ngaphezulu nango delta x nangenzansi singakwazi ukuthi sidivide ingaphezulu nengenzansi ngo delta x. Bese ke sizothi i-limit uma u delta x u-approacha u-0 ka n choose 1 x to the n minus 1 delta x plus delta x ususila ngithi ungakhohlwa, cishe ngakhohlwa nami, n choose 2 x to the n minus 2, ebese sithi delta x plus lokhu qhubeka angase ngibhala nje lento engiyibhale la phezulu ngombala oluhlaza, ngiyayiphinda nje n choose n ya delta x nalaphayana to the n minus 1 to the n minus 1 bese ke kuko konke lokho sizokwehla siphume ngoba sesidividile ngo delta x bethu lapha ngaphezulu nangenzansi, alo bayakhanselana, yabona labo delta x abasele, bese sizosala nokuthi n choose 1 x
to the n minus 1. Abona ukuthi x to the n minus 1 wethu uyahlala ngoba phela kusayi power rule lesi-applya kulama derivatives sesisebenzisa ngawo. Ukuthi nje manje sesenza i-general format yale power rule equals n factorial n minus 1 factorial bese sithi x to the n minus 1 futhi no factorial ungazi na ukuthi chaza ukuthi ubuyele kuma-video adlule khona uzokwazi ukuqonda lento esiyenzayo. Bese sithi n x to the n minus 1 equals nx to the n minus 1 yabo. Sisahlaziya njalo i-derivative with respect to x to the n lapha le elapha phezulu ngokhala ongathi orange. Sisahlaziya yona leyo part kodwa nge-general form ngithi ngoba bekade ngishilo ukuthi besenza nge-binomial theorem manje senza nge-general form ke. Nje bekade senza la ngo delta x bese bakhansela no delta x bese sehla saba no n factorial over n minus 1 factorial lapha ya. Kufana nokuthi a plus b to the n bese sithi a to the n plus n times a to the n minus 1 plus b plus uqhubeke konke lokhu sikwenza ukuqonda i-general form. Lokho bengikwenzile ukukhombisa ukuthi ngomthatho besingadingi ukwazi i-binomial theorem besidinga ukwazi nje lo a plus b to the n lo kade ngikhuluma ngawo kodwa i-binomial theorem isiza ngokwenza kuba lula ukuthi siyiqonde lento.